uMasemola uyafunga ukuthi uzobhekana ngqo nabaphazamisa ukhetho. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uFani Masemola uthi amaphoyisa azobhekana ngqo nanoma ngubani ozophazamisa ukhetho. Ekhuluma namaphoyisa ase-Harrismith, eFree State, azotshalwa KwaZulu-Natal nase-Eastern Cape, uMasemola ugcizelele isidingo sokuqinisekisa ukuphepha kwabavoti ezindaweni ezishisayo. Amaphoyisa angeziwe ngama700 azosiza eziteshini zokuvota ezehlukene ngesikhathi sokhetho ezelekelela amaphoyisa awu-17,000 avele ajutshwe KwaZulu-Natal naseMpumalanga Kapa. uMasemola unxuse amalungu omphakathi ukuthi abambisane namaphoyisa ngalesi sikhathi. Isizathu ukuthi njengoba nazi ngezithangamo zethu zangaphambilini, sineziteshi zokuvota ezingaphezulu kuka-600 ezithathwa njengezisengozini enkulu. Hhayi ke, isibalo asimile, siyehla siyenyuka, kodwa iningi lalezo zikhungo zokuvota zitholakala esifundazweni saKwaZulu-Natal. Yingakho sifuna ukwenza ukuthi ngaphezu kwamaphoyisa akulesi sifundazwe sibe nalokhu okungeziwe. Bangaphezulu kuka-500 abajutshwe ukusiza amaphoyisa esifundazweni, kusho uMasemola. Ugqamise umthatha e-Eastern Cape njengento ekhathazayo ngenxa yobugebengu obunodlame. Ngakho siyaqhubeka nokuqinisekisa ukuthi siyawusebenzisa umthetho kulelo dolobha laseMthatha futhi siqinisa umthatha ngamaphoyisa angaphezulu kuka-300 azobe ekhona namuhla ebusuku. Silindele ukuthi abomthetho nabo bathathe indawo yabo. Silindele ukuthi abantu bahambe bayovota ezweni lonke. Isimo naso besilungile. uMasemola ukubeke kwacaca ukuthi ukungaziphathi kahle ezikhungweni zokuvota ngeke kubekezelelwe. Noma yikuphi okusatshiswa, yebo noma ngubani ovimbayo, kumele aqaphele ukuthi ngeke sixoxisane nabantu abavale imigwaqo. Sizokwenza isiqinisekiso sokuthi siyabahambisa ngenkani. Ukuze wenze impilo ibe lula, ungakwenzi ngisho lokho ngoba ngeke kuphele kahle. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulela uNothika Makhubule. Stay connected, stay informed.